Nkosi yami, kunini ngikufuna? Kanti ubhizi uhleli lana uyadabukisa indaba. Kwenzenjani waliwe yini? Emhlabeni mfethu uthanda ukuba nzima. Hey bo. Indaba kwenzenjani? Angithi uyathi ungakhuluma nami. Mfethu bengicela ungiboleke u500. Ha, kanti uyamdakelwa. Kasuka mina ngizofuna wona la kuwena. Ilento ebizwa ngokuthiwa i-counter attack ke lezi. Bese uthi uyangithanda, uzongiphatha kahle. Ubona ungiphatha kahle lokho kwenzayo? Mama, ukuthi nawe usuke wafika ngesikhathi esirong. Ngisacabanga nje le ndaba yokuthi umngane wami uboshiwe. Azi bengithi siyadlala. Next time be careful. Other man's game is another man's bread. Hey, mfethu, ngiyazisola ngesenzo sami, but serious yazi. Yabo njengoba usayisola kusa elikangaka, mhlawumbe uzohlala noma u5 years lo. Yabo kuba kuthiwa le ansangu le yaweza nayo la kumina. Ngabe sakhuluma ezinye izinto mfana. Yebo, uthini manje kumina? Ngiyakutshela. Run. Ungabusabaleka. Ungabusabaleka. Mnganami, sokwazi ungiphathele isibhamu phona. Wenje. Wena ukwazi ukungifaka edanyana uyibiza ngomngani wami ngenxa yesifebe. Ungazodlala la wena. Awu, mnganami, ngenzile iphutha and ngiyazisola ngayo. Ngingenzani ukukhombisa ukuthi ngiyayisola? Khumula impahla zami njengamanje. Awu, mnganami, hayi ngamanje hlisa umoya. Hlisa umoya mnganami. Ngihlisa umoya? Ah, awu, mnganami, nami sengidinga into ezongikhumulisa fast. Mnganami, sihleli kahle ngale. Mfisek, hamba. Awu mngane, manje uzothini umama mase ngifike nginqunu kanje endlini? Ngihlangana mina. Mfisek gijima. Mfisek. Oh mhlola wami. Yini yona le? My baby sohlanganela wini. Ngizofika ngabashayi nonayi. Hayibo. Kwenzenjani manje? Mama, ungivulela umnyango lona soxoxa kahle mase ngi right. Kanti khululeka singaxoxa. Mama, kuyoze kufika umphakathi lana kube ngathi ngiyathakatha. Awu mama, mama. Wena uzohambe ngeanda nje kwenzenjani? Angithi uphumela endlini weyisa? Ah, mama. Oh, baby, ngiyacela bandla. Oh, uzungibiza. Mama, uyabona ke manje bengisayicela bandla ungivulela umnyango. On one condition nje ngikweyise mama. On one condition. Ngabe yini leyo? Yabo ke? Yeah. Uyabona angithi masumbule ifoni yakho nje uyivule, ngingene ku WhatsApp na ku Facebook. Ayingeke mama, mama ngiyaxolisa. Yabo kodwa lo isho njengamanje amanyala into ongeke uze uyibone. Mama phela ungivulela la. Right. Hawo. Mama. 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 Mama, mama, mama. Yeah, Ngajula ibhantinde. Eyazi ngiyafisa ngabe uboyindoda. Usho lawo mazwi phambi kwami. Sivele sidudulane nje ngesibhakela. Hayi kanti ukhululeke ke mfana. La kumina ubudoda buye buvuka. Wayikhuluma nje sike sibambane impela. Lalela, uyabo indlela engidinwe ngayo namhlanje. Ngisho undertake impela lo nimsabayo. Ha namhlanje ubezolicela uxolo. Angisaphathi ke wena ngoba ungaka. Ngivele ngibaqaze mina. Ehlisa umoya, sukayicosha yini insipho? Ah, ngiyicoshile nje insipho akubanga kaningi, kube kabili nje. Yeah, if I'm not mistaken, bekabili. Hayibo, angizwanga imali, bekumnandi? Mnandi? Hayi kube nje ukudunusa nje okungatheni. Hayibo, awubheke ngala ngiba? Nawe. Hey abusa abanye amadoda. Ukhuluma ngani? Yazi umuntu athi uyakuthanda ebedliwa amanye amadoda. Umcimbi usuqeda kusemnandi mwikuda sikhini kodwa uzothola usulengisa ulimphathi. Hayi ngane yami kunjani? Oh my sunshine. Sanibona babakhe. Besacela usibeka phi ikhoma zethu? Yini manje le? Ayibo kahle baba wakhe sokhuluma sesihleli phansi. Sihlale phansi? Hawu, sihlale phansi. Ngihlale nento engayazi phansi, ngihlale nje dekle phansi nento engayazi. Ngeke ukubone lokho. Webhodi, asazani phela. Kodwa ngathi ngibona umsakho usixabanisa. Iso senza njani? Webhodi, qala nje nongibona wena. Usuyangijwayela. Hayibo. Manini, manini. Ehlisana umoya. Mahlalela, lo muntu wami ngibambisene naye kwezothando. Uhamba ulanda umuntu ojola naye uzombeka la kwami uthi uzolala laphi lento izolala laphi lo muntu. Hayibo. Hayibo, webhodi. Mwabiza intombi yami ukuthi izolala laphi. Ukuthi izolala nawe. Lalela bhuti wami. Akulona icala lami ukuthi wena udla la sengashiya. Yo, ayangithule. Mameshana. Mbali usuwazi ungiphakamisela izwi wena. Mahlalela kunengane la. Ingane yani ngoba kade ngangikhuza kwena leyo ukuthatha ingane yami uthi fu ohlanyeni. Uthi kunjani ke mase kunje? Kahle nawe. Wahlula ukungihlawula ingakho nje kunje. Mtshele mntanami, mtshele mntanami. Thula nawe. Sekuneminyaka emingaki noma kodwa kaze ungikhiphe ngisho iqhude. Uyabo? Uyabo? Nakho. Lengane yenza njani? Isiyasiphendula. Wena wayithatha wathi ayikhulise uhlanya. Hey nawe awuthule. Hayi, tho. Oh yeah, yeah. Elawini. Elawini baby. We my baby sohlanganela wini. Ngizofika ngabashayi nonaye. Manje uzoba nqunu kuze ube nini? Yazi mase ungivulelele lana ke endlini ngangena. Mina mase kuthanda wena. Mina ngizothanda mase ngiphethe ifoni yakhe esandleni sami. Ah, we mama ukhohlwa ke ngizokubona lokho sithandwa sami. Umuntu nomuntu unefoni yakhe la angeni. Hey bo, nazi le ngane ngathi uzobuya esikoleni. Mama mama sengibaleke kangaka kodwa kanti udlala ngami. Buya wena kho ngane la. Hayibo, umuntu athi unendoda ebala nje. Mama, mama. Mama, ngiyacela phela bandla ngicela ungivulele endlini. Hamba nhliziyo ya. Hamba nhliziyo. Manje bhuti velaphi? Oh mina sisi wami lengiphuma khona bangibiza ushoti. Ngiyaxolisa mina igama lami nguNika. Manje awusho yini ekususelele uhlala khona wazozala kule ndawo engozi kangaka? Hey mina dadewethu, I can go a mile for my woman. So mangitshela ngengozi. Ngisaba. Hey, futhi usuyibhelile ke bhuti. Ngisho ngoba phela la kuqhuma isibhamu nje one way. Yebo, sisi wami mina ngiphume hostel. Jump isidumbu esu-5 lapha ngosuku. Nje hayi ungayixaka. Hami. Mina ngikutshela ngamavandali fana into ezishaya uthula msindo ezifika ishaye kwasani ingase ngisho yedwa umuntu utshele mina. Manje ngihlala kanjani? Ngahloda mina. Ngiyekubuza. Ngimabhuda wedinga into yokuphuza. Hayi ngoba ngathi yona nje wami. Mama ngizokubhuza. Okay, ngiyabuya manje. Bambitsizwe kulinkalaka. Shaya ingoma kujabula amatshitshi. Suka la ufithi ucathi ngakini baqala unadilo. Wenzani? Kaze senzela lo mbhubhuzo. So cha ngiyabona. Ngochama. Eh. Hawu, woza babakhe. Hawu mama, ngiyabonga kakhulu Swilakhe. Hawu wathi. Hawu ufaka phela. Hawu, sorry mama, wena bengafakile kahle, yazi ngithi ngifakile. Awuthi ngifake. Hawu, usuyachitha njalo kusuchitha. Sorry mama, yazi. Yes. Nenzani? Yini manje ngawe usuyasangana nani? Wani usikhuluma ngesibhamu? Hayi nginizwele mama. Nginizwele. Senzeni? Hayi niyenzile. Senzeni? Lekishini po. Anamahloni. Senzeni? Nginizwile. Nginizwile nikhuluma ukukhisana nina la. Eh, nasiyakhisana amanzi. Shio. Ngiyaxolisa mama. Hey. Mana iyona lento ingane yami ehlezi. Amahlalela ukahle. Ngeke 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 ngeke. Hello? Oh, mkhulu wena awuthokoza baba. Hawu, ngize ngikuthole. Mana phela lalela baba. Sengilitholile ikhanda lalo muntu omfushane ukuthi uyalifuna. Ehhe, wena into ongayenza nje ukuza nemali yami speed ngeke uzuhlule lo shodi hawo enamandla lana. Uzovela uyibambe nje uhambe nayo. Okay, okay, phuthuma baba. Melissa, akukho right ekhaya. Azingahle. Yini nje kwenze njani? Yabona ke mina angeke ngifele ubaba kusasa. Kwenze njani? Mama, cela ungibizele ugele. Sam, mawukuthi unofuna. Ngiyaphi ngoba usekhala? Oh, senanhlanganyela. Ngihamba ke mina. Ngingalinga nje bethi angimtshelanga. Usehlangene babakho. Mami yonto ekhetha le. Shut up, wena. Uhamba udlala abangani bakho emnyango. Le ndoda yasibanqunu yini kwenze njani? Mhlawumbe ibanje idla abafazi babantu. Sorry. Yazi vele wayisho lento iyafana naye exactly. Lalela mnganami. Lalela mongazile nje ukuzongisiza nje ngalento engibhekene nayo manje le nkinga bengisacela ungihambele vele ungihambele nje straight. Uyangixosha? Yebo nje impela ungihambele. Mama yini nilahlukile? Lutho, ukhe nangu la kumina ebeleni. Eh? Mhlawumbe nihlule ukukhipha. Mama soxabana zamwenzani ndoda kwenzani? Hawu, wayeka manje. Lalela. Le ndoda le incamela ukuhlala kanje ikhaya kunokuthi ngiyezifonyana. Hawu. Yeke lona. Yazi mama wakhuluma ngefoni ngoba ngila nje mina ngifuna umuntu ozongifonisa guys ayikho nama minutes. Maningi futhi. Nansi ifoni. Dankie mama. Dog. Nansi ifoni kamama isivuliwe. Nawe vule yakho ke umnike ni exchange livele libeduke nje wena. Ungazodakwa. Nangu wakho. Nansi ifoni. Ah. Dog, be smart. Thatha ukhiye wami uyogqoka. Usamele, usahleli. Dankie njani ngiyabonga. Yabona ngani ngizokubhonya mina ngisiwunyoko yazi. Yey, ulingi khaya yami ingane. Awulingi. Le ngulube yakho yabona ukuthi ngishaya ngesigubhu. Buka nje ufundisa ingane yami inhlambi ikhulume yani le. Yabona ngani? Wena. Ema ushaye isifebe lesi. Ye wena. Wena isifebe. Phuma emnyango. Phum phum. Wena. Jongile sa. Mahlalela, wenza kanjani kodwa into ebuhlungu kangaka kumina? Yini manje le? Ngikhuluma ngawe lokuthatha umndeni wakho lo nedrama ulethe la. Ekubeni ungazange mina ungazisi. Uthi angifuna kanjani ngempela? Kanti nama feelings. Mahlalela, ngiserious la. Ebantwini bebonke Mahlalela, wena Mahlalela wazi usungenze kanje, wazi usungihethe kanje. Hawu. Lalela phela mama. Cha, mina bengazi ukuthi wena uyangithanda. Kodwa uyabona ngoba sengiyazi sengizoyenza noma yini esemandleni ukuthi ngikuvikele. Lalela, awuphuthe ungithatha ithawula lokusula lapha fast uze nalo la. Usulani? Angithi phela abantu abajolayo mebaqeda banokusula nje yabo. Angithanda kungiqoma namanje. Ngathi ungidakelwa wena. Ungangijwayeli nje kami. Mina ngikhuluma ngalo mndeni wakho nenyongo la. Futhi ngifuna imali yami. Ima, imali yami. Hawu, usengaxoshelwa bhuti nje. Kwawehlula ngithi ngazenzela mina. Akukho mali bayithola khohlwa. And futhi ukhulume kahle impela uma ingane usanda kuyithatha yonke imali yami. Amali mina. We, hayi, udlisiwe wena. Ngifuna ukuceba ke kuyena ukuthi uthe ngidlisiwe. Hayi, idliso lonke lelikhuluma la. Ngizomtshela. Hey, hey, hey. Ngimtshela uma ingane. Ngijela kabi lokho. Uba. Imini ugeji. Ho. Nginokhangaba ukuthi kanje. Hayi bengisalele. Hey. Dog. Ebusuku kangaka sithini? Ubonile nje nasemini ukuthi lo mfazi unolaka kanjani ulihlaza nje. Manje waxosha kwakho mbhemu. Mana ngimbuze umnganami. Uphekeni lana umphakele. Siyafana ke lapha. Akunalutho. Angazi noma lengane yami ivele yaqeda. Ayidla. Manje urumza lo wakho yena akaphekanga. Unik we hambile lo hambe emini wazobuya kusasa ukuthi uyapi. I don't know. Awuyazi bengithi ngizomthola mfethu lana cabanga. Ngakubamba. Ingqondo yakho vele bofuna ukunyanyobela yena. Hayi mhlambe khona okufunayo. Ay anginjalo mnganami. Anginjalo. Goduka. Hawu. Goduka. Mnganami ngiyacela bandla phethe kube kumhlaza endlini kumabhedo bengicela ungilalisa la phansi. Ekhishini lami. I never. Uzonyonyoba. Uzonyonyoba. I never. Awu mnganami, ngeke ngize ngikuhluphe. Oh yeah, yeah. Mama. Kubo bonke abantu emhlabeni obungangisubstitute ngabo. Wavela wakhetha uMantindane. Uzongisubstitute ngoMantindane. Hayi mama ungibona. Hayibo, kahle boMahlalela. Anginje nawe wahamba waya lapha esilungwini wangishiya mina kanje. Ngana kubona intombi eqoqe encinci. Kodwa sithanda sami ekugcineni. I still care. Kanti ke nami ke ngokunjalo ngisakuthanda futhi. Ngempela? Lalela mama, kubuyazi lawo mazwi avuselela ithemba enhlizweni yami. Yabona kusukela namhlanje sengiyokuvikela ngayo yonke into, even impilo yami phakathi. Oh, that's so sweet, baby. Mahlalela! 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 Hey, hayibo, niyenzani? Nenzani? Ha? Akusena noMahlalela lona. Ongivalele ngaphandle ufuna ngihliwe izilwane zasendle mina. Hayibo, we baba, we baba. Oh, ufune lana mfethu. Imi lalani lapho nini? Yawe ni mina lo athi ninithusa lana ngibuya ukuyochama. Hawu. Hayi, ngiyahlanganyela lalani lapho. Ah, ya kulungile ke nje amlalela ngoba ufuna silale la eminyango. Usikhiphele ingubo lapho, ukhiphele ngewindi sizoyishare. Vele Mbali, you don't mind us sharing. No, I don't mind. Hey, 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 sharing one lo. Hayibo, ngana mama. Buka ukuthi uyisilima kanjani ushiye ngane ebhentshi emnyango. Sharing. Yile nje uyinika indlu izokhuluma sharing, sharing. Uyangidakela wena. Oh yeah, yeah. Manje nje phela babakhe busuzongishiya nje ngidliwe izilwane zasendle. Hayi mama. Uyadlala wena. Lalela mina bengazi ukuthi umngani wami lo. Ngimswile nje kunuka ngisho iperfume uthi yena. Bengathi ugeji. Hayi cha, uchaza ispeech sakhe, yazi ispeech sakho sichaza yonke into. Hayi, lalela mama. Ngicela nje singaqhathwa abantu. Hayibo mina nawe singaqhathwa abantu mama. Hawu. Okay, asilalele. Mana mama. Silala kanjani ngingakongeni ensimini? Kodwa Mahlalela namanje sesenjena. Hayi mama. I don't want peace. I want problems. Yini manje? Akali ini mngana mana. Yazi bengifonelwe uNiki la. Uthi uyakukhumbula nje cabanga. Awu nce sephoza nce sephoza. What? Awu ish bengingazi ukuthi senibuyelene. So sorry phoza. Nce phoza. Goduka. Ish. Hey ha. Usami hamba wena mina. Hosanna maombi, hallelujah, hallelujah.